Asibingelele babukeli Black Live TV igama uNhlanhla Mamelo wakaZondi kanti-ke sikhona lana-ke kuyona isikhipha izimfihlo zivakashela yona usisi sizwe ukuthi udaba lakhe ngaba asiphathele lona luthini. Please do not forget to subscribe and follow us on all social media platform. Sikhona laphana as Black Live TV. Sawona sisinjani? Yebo sisakubona. Siyaphila right? Yebo ngiyaphila unjani? Ngikhona. Usisi lona liphi udaba afisa ukusidalulela lona namhlanje? Okay sis. Inkinga yami ikanje. Mina uma wami wakhulelwa esamncane ehamba umhlanga. So wathi na 16 wakhulelwa mina. Wase yangithatha wanginikeza uma wakhe ugogo wami. Ngakhuliswa ugogo mina. So ugogo mina bengimazi ukuthi uma wami. Yena uma usisi wami. Kwaya uma nogogo bahamba e-Eastern Cape beza la eThekwini. Base befika eThekwini uma wagana. Ngokuhamba kwesikhathi kuthe uma seganile ugogo wagula. Manje ugogo mase yangitshela ukuthi ngani yami mina angisiyena uma wakho. Uma wakho yiloya othi usisi wakho. So ugogo yangihlukumeza le ndaba yangihlukumeza ngase ngicina sengimfonela usisi loya. Ngifuna ukumtshela ukuthi ngifuna ukumbuza ukuthi yindaba engazange ngitshela ukuthi yena uma wami. Indaba wanikeza ugogo. So wena usufisa ukuthi manje utshele ubuza usisi lo owakunikeza ugogo ukuthi indaba akunikeza ugogo angasho ukuthi uma wakho. Kwakungani? Ugogo azange akuchazele. Akazange angichazele mina ugogo. Uyena bengithi uma wami isikhathi sonke. Okay, ugogo uyena kodwa wakuvulela ukuthi uma wakho kahle kahle uloya. Yeah. Ekutshela ngaliphi mhlambe? Ngoba segula. Ugogo yena ukhona manje? Ukhona. Kodwa uyagula. Uyagula. Okay, okungangokuthi mhlawumbe uguliso lona lolu daba. Yeah. Usisi lo ingane kagogo. Yebo. So uyina yenza empilweni? Kumina Ngisho empilweni nje in general. Njengoba eganile unazo ingane zakhe futhi uyaphangela. Nomyeni wakhe uyaphangela. Oh uganile. Yeah. Unomnyeni bayasebenza. Yeah. Manje kodwa mina akangenzeli ngokungathi ngiyingane yakhe. Akangithathi ngokungathi ngiyingane yakhe. So ngokubona kwakho mhlambe uwena omdala kunalezi ingane agane nazo. Yeah. Okay, mhlambe ngokubona kwakho ubona ukuthi mhlambe wayefisa ukuthi engene emshadweni angalahlekelwe umendo. Mhlambe indoda ayifisa umuntu ongana ngane. Yebo. Ngoba umyeni wakhe wayefuna umuntu wayeyitshitshi. Manje so wena unayo information from ugogo ukuthi kwenzakalani. Yeah. Kodwa manje usufisa ukukhipha lemfihlo uthi ngiyayazi lento wayenza. Yeah. Kodwa manje ngifisa ukwazi ukuthi uyenziswe yini and indaba ungangitsheli. Yeah. Okay, so uyafika mhlawumbe akubheke njengosisi wakho njengoba esiwusisi wakho. Akakubheki. Lutho. Akanenzeli lutho nogogo. Yeah. Akalethi lutho ekhaya. Lutho nje ugcina ngokufona nje. A-check ukuthi njani. Ukuthi nje afike azosibona cha. Yini yakwenza wena ugcina ususola ke ukuthi ngazi ukuthi loyana mhlambe ngabe uyena uma wami nani. Ugogo ngesikhathi engitshela ukuthi loya uma wakho. Uma akazange abonise ukuthi lona uyingane yami manje ngicela ukuthi uze mhlambe uzongibona kanye mhlambe ukuthi angithengele something nje. Nanokuthi ugogo usemdala mhlawumbe ufisa ukuthi lemfihlo isuke kuyena ukuze naye akwazi ukuthi akhululeke njengomuntu omdala uma mhlawumbe edlule emhlabeni njengoba susho ukuthi usumuntu osegula vele omdala. Yeah. So manje ugogo kwakhulumisana naye nalolu daba ukuthi uzogcina usuconfessa kumakho umtshela ukuthi usuyayazi lento. Cha angizange ngimtshela ugogo ukuthi ngizoconfessa uma. Ngizenzela mina. Uzenzela wena. Yeah. Mucabanga yena ugogo utshelile uzophatheka kanjani mhlambe noma ngiyagciniselwa nogogo kanjalo. Anginayo inkinga makunjalo ngoba vele babeyazi bonke moslento. Anginayo inkinga. Mhlawumbe uma usisi loyo usenokuzala azoconfirma kuma.
ukuthi kwenzakalani. Yeah. So wena nje ukushiye mhlambe umulinganisela buneminyaka emingaki ubufunda aboma grade 1. Wahamba uma ngina 6 years. Mhm. Mina ngangifunda grade 1. Ngafunda grade 1 na 6 years. So wakhula wena ukhula wazi ukuthi Khuliswa na ugogo. ugogo wami uyena. Awukazi mhlawumbe ube nokuthi uyibuza ukuthi ubaba wakho wayaphi? Ngangilokhu ngimbuza ugogo ukuthi gogo ubani ubaba wami. Ugogo wathi hayi ubaba wakho washona. Akukho mhlawumbe Kuyinalokho ukugula nje. ohlangabezana nakho ukhula utshengisa ukuthi udinga amasiko adingwa abazali bakho Konke benikwenzelwa la kugogo. kugogo wakho. Yeah. So vele umntwana wasesibongeni sakho esekhaya. Yeah. Alright, so manje ufisa ukuthi sifonele uma simtshele kabanzi ngalolu daba ukuthi sesiyazi. Yeah. Alright, so asike zame simfonele simuze ukuthi uthini. Yebo sawubona. Sanibona manjani? Siyaphila nganyama njani? Siyaphila ma ukhuluma noMamelo wakaZondi sikufonela la kwi-Black Lives TV ohlelweni sithi sikhipha izimfihlo. Sisuke sisiza la ukuthi sikwazi ukuthi umuntu menemfihlo yakhe akudlulisele yona la ngeinkundla zokuxhumana umenqeni ukuqonda. So sinomntanakho la undodakazi wakho omdala ohlala nogogo pha ekhaya. Yeah. Yes, kunemfihlo afisa ukudlulisela yona nje. Okay, ngilalela. Alright. Yebo sawubona ma. Yebo njani? Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Ma kunodaba la engilithole kugogo wami. Ugogo Udaba olithole kuma. Yebo. Aha. Ugogo yangitshela ukuthi yena akasiyena uma wami njengoba kade ngikhulisa, akasiyena uma wami wena. Hayi. Ha? Yebo. Uma ukhuluma konke lokho kuwe. Ye- Usukaphi uyaphi? Kwenzekeni? Ma ugogo yagula. Manje uyangitshela ukuthi mina angisiyena ingane yakhe, uwena ingane yami. Ma kwakungani ukwenza lokho? Ungangitshela ukuthi mina ngiyingane yakho. Kanani? Hey ma. Kanami kuyisitori eside. Isitori eside ingane yami njengoba ekutshela nje uma kunjani. Pho yini ma ungazange ungitshele mina? Sengize ngakhula ngaba mdala ngaba ngaka, yingane ungangitshela ukuthi ngiyingane yakho. Ngane yami bekungekho lula njengoba ucabanga. Ngobani ma? Bekungekho lula njengoba ucabanga. Ngiyacela ungixolele. Njengoba maziningi kangaka izinto engiyidingayo ugogo bengakwazi ukuzenza, kungani wena ungangenzeli? Ngixolele ngane yami. Bese bekungekho lula ngalendlela ocabanga ngayo nami ngenziwa isimo ukuthi ngenze ngalendlela okwenzeke ngayo. Okay ke ma, ngicela uzame ukuyilungisa ke lento. Uma ungakwazi ukuyilungisa, ngizofonela umkhwenyana wakho ngimtshele ngalo lonke lolu daba. Awu ngane yami beyingekho enye indlela ebingalungiswa ngayo ukuthi ngaze ifike kumyeni wami pho. Ngane yami ngiyakuthembisa. Sakhuluma. Okay. So usizwe njani ke musakhulume noma mhlawumbe usafisa ukuthi ukhulume naye? Yebo sisi ngisafisa ukuthi ngikhulume naye, angicacisele ukuthi kwenzeka kanjani, and if akakwazi ukungicacisela ngizoqhubeleka ngitshele umyeni wakhe. Asiphinde zame umfonele.
Ma bengisakhuluma-ke. Neze ngane yami. Nami ngisuke ngaphelelwa ibhetri yefoni. Yebo. Eh Ma bengisacela-ke ukuthi ungicacisele ukuthi kwenzakalani. ingane yami ngoba ngisho nje ukuthi isitori eside bengingacela ukuthi mawungakwazi mhlambe ukuthi ungilinde ngifike lapha ekhaya silungise udaba. Okay-ke ma ngiyakuzwa. Ngoba manje ayikuyinto ebucayi kakhulu nami engizwisa ubuhlungu ngoba kwangesona nami isifiso sami ukuthi ngikushiye noma ngikunikeze uma kodwa kunezizathu ezithile zangenza lokho. Yebo, manje-ke ma ngicela ungiphendule lana ukuthi ngicela ukubuza ubani ubaba wami? Ubaba wakho ngane yami ukhona ubaba wakho futhi ubaba wakho akaze aba nenkinga nawe yithi nje okwathi mase kunjalo uma ngokubona kwakhe ngey'nkinga ezaba khona ukuthi bengikade ngihamba wona umhlanga ngase ngikhulelwa wena. Sase sisuka-ke endaweni sayokwakha la esesikhona manje. La nje ngoba nawe ukhulela lapho nje yilapho-ke sasuka sazohlala khona. Okay. Ubaba wakho kodwa akaze akuphika akaze aba nenkinga nawe. Ubaba wakho nje uyakuthanda akaze aba nenkinga nawe. Iphinda nje besilokhu simvimba ngesimanga sokuthi besingathanda ukuthi wazi ukuthi awuzalwe uma. Kulungile ma ngisacela ufike-ke la ekhaya sizoxoxa kahle. Ngane yami bengikuzwe ngathi ukhuluma nangodaba lokuthi uzokwazisa umyeni wami. Bengicela ngane yami ukuthi noma ngabe kufuna ukumazisa umyeni wami ungafiki nabama-TV ngane yami. Kulungile-ke ma. Ya ngane yami ngiyabonga. Yebo. Ungixolele. Ngicela ukubuza ma manje umyeni wakho uzomtshela nini? Ngane yami akuyona into elula ukuthi ngingavane ngimtshele leyo. Ngicela ukuthi ungiphe isikhathi ngane yami sokuthi ngimazise. Isikhathi esingakanani? Kodwa ngane yami ukuthi bekungenzeka kodwa ukuthi lento besingayifihli ibe phakathi kwethu. Ma ngikulinda isikhathi esingakanani? Bengicela bandla ukuthi ngane yami mengenzeka ngicela ukuthi lento le ibe phakathi kwami nawe siwumndeni ukuthi ingaze izifike kumyeni wami ngoba makwazi kuthiwa ifika kumyeni wami nginganenkinga enkulu kakhulu. Ma ngicela lingapheli leli sonto ungamtshela ngoba uma ungamtsheli ngizomtshela mina. Ngane yami ngiyaxolisa kakhulu ngane yami ngiyaxolisa kakhulu ngicela ungixolele. Ngiyakucela ngane yami ngiyakucela. Ngiyakuthanda uyakuthanda uma wakho. Ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyakuthembisa ukuthi uzomazi ubaba wakho. Kodwa ngiyacela ukuthi lento ingafiki kumyeni wami ngoba kuzongiphelela konke. Kodwa ma ngikubinikela leli sonto kuphela ma. Ngiyakucela ngane yami kodwa ake ngithi ngizofika lapha ekhaya sikhulumisane njengomndeni. Ungapheli-ke leli sonto ungafikanga. Ngiyakuthembisa ngane yami ngizofika sikhulume kodwa nje leyo ukuthi ungazisa umyeni wami ngiyayicela abantu ukuthi ayiphelele kuthina siwumndeni inkosi yami ngiyakucela. Ufike-ke ma kulungile. Okay. Usale kahle sithanda sami ngiyakuthanda yes. So uzizwa unjani-ke usukhulumile noma wakho? Manje umile ukuthi uzomtshela umyeni wakhe. Uma engafiki kuleli sonto engimcela lona. Ucabanga ukuthi ikona mhlawumbe kuzokwenza ukuthi ube right utshela umyeni wakhe noma? Ukuthi kwazeke yonke into. Wena yini oyifisayo uma wakho manje ukuthi ayenze? Ukuthi mhlawumbe indlela ofisa akuphathe ngayo? Ngifisa ukuthi uma abe khona empilweni yami. Nokuthi futhi mina ngifuna ukunyukelela esikoleni ngoba ngayeka esikoleni manje ngifuna ngiqedelele esikoleni izifundo zami. Nawe futhi akutreat njengalezi ngane zonke. Yebo. Uma engase kuthiwa nje mhlawumbe uthi-ke uyakuthatha nawe uyohlala nomyeni wakhe nezingane lezi ezinye ungavuma?
Cha ngeke ngikwazi ukuvuma ugogo esakhona. Ucathi umyeni wakhe mhlawumbe Ngizokusola. angakukholwa kulokho ozobe ukusho. Uma efikile uma saxoxa ngalolu daba ngiyacabanga ukuthi umyeni wakhe uzobe sesazi konke. Ngoba ufuna ukuthi wena meze nizokhuluma bekhona umyeni wakhe. Yebo, Ufuna eze nomyeni wakhe. yebo. Alright babukeli bayi Black Live TV asibonge kakhulu ke asihlangane ngokuzayo khona la skippa khona izimfihlo. Please do not forget to subscribe kuyona YouTube channel yethu. See you next time. It's the Black Live TV.